Angibulise ihlobo zami ethandekayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sithatha ke isifundo number 11 namhlanje esithi nje ukulangazelela okunye, longing for more. Isifundo esimnandi futhi lesi njengoba nezinye zimnandi ngaphambili. Ngakangene emthandazweni wokuvula isifundo sethu, bengicela ukuthi ke ningiphe feedback bantwana bakaNkulunkulu, ke ningishayela ucingo nje ukuthi lesi sifundo ngabe izinificani kusiphi isimo, ikakhulukazi njengoba izwe livula livala, iy'nkonzo ziphinde zenzeke, sikwazi ukuyokhonza, mhlawumbe iphinde engenzeki kahle kokunye amabandla esinawo angavumi uba siye sonke. Ngiyazi ngobanye amabandla kuyashintshwana, kukhona igroup ezofika leli sabatha, ngelizayo ilove le bese kuza enye. Awu Nkosi yami, kwazi kwawusizi emhlabeni. Ngicela ke sitshelane ngabe siyasizakala yini lezi zifundo ngocingo 061 029 7782 ungangifonela bese sitshelana ukuthi ngabe lezi nkonzo ziyasisiza yini. Ake sikhuleke. Baba wethu olungile, ngiyacela futhi again ubusotana bakho bonke ngoJesu Kristu phakade, amen. Isifundo sethu ke sinendimana nje mfushane yekhanda bokuqala baseKorinte 10 verse 6 ethi ke nje now those things took place as examples for us that we might not desire evil as they did. Manje lezo zinto lezo zayenzeka ukuba zibe isibonelo kithina uba singafisi okubi njengoba bafisa. Ivesi enhle kakhulu lena umpostoli Paul athanda ukuyibeka. Ngifuna nje ngihlale odabeni bazalwane, baptized into Moses. La sithola nje ukuthi uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi yonke into ayenzayo inomqondo kuye, ingenamqondo mhlawumbe njengabantu. Ukuvula ulwandle olubomvu, abahole uMoses badabule emanzini, uthi uThixo bekuyumbhabhatizo loyo bonke amaHebheru adabula laphayana olwandle bephuma ke eGibhithe. Yilowo nto ke uNkulunkulu afisa ukusibonisa ngayo ukuthi yena asifunde izifundo ezibalekile nathi khona sizokwazi ukuthi senze okuhle nokuthembeka kulesizweni sethu, not repeat ama mistake enziwe ngezikhathi eziphambili. uNkulunkulu ubekile ke inkonzo yethempeli social service njengeyona nkonzo eyisymbol yethempeli lasezulwini, lapho yonke into ezeka ezulwini sikwazi ukuyazi ngenxa yokuba sifunde okwenzeke lapha ke emhlabeni. Igama ke elithi isibonelo, example, ligama elinikezwa ukuthi i-model of something else, umzekelo wento ethile, okuchaza nje ukuthi lento esiyibona njengomzekelo akusiyo kodwa isikhomba kokuyiyona. Uma sibheka ithempeli lasemhlabeni akulona, likhomba kodwa kwelasezulwini okuyilona ke elangempela, lapho inkosi yethu ingene khona kanye ngegazi layo, hayi ngegazi lezilwane. Exodus 25 verse 9 wabatshela uThixo ukuthi abakhe ithempeli njengoba uNkulunkulu ebabonisile entabeni, libe njengoba uNkulunkulu ebatshelile, libe selibakhombisa ukuthi yini ngempela izinkonzo eziqhubekayo laphayana ekhaya ezulwini. Ilo ndawana ke engiyitholile nengithanda ukuba ngiyifinqe nje kafushane la. Okwesibili engicoshile ukuthi obaba bethu abangamaJuda bashiya iGibhithe bephansi kwefu elalikhona libahola libasitha futhi elangeni, badabula nasolwandle, babhabhatiswa ke bonke. Ngalodla leyo ke benikezwa inkululeko ebugqileni. Umbhabhatiso ngawunikeza igama lokuthi baptism is our freedom. Siyakhululwa uma ngabe sithola umbhabhatiso. Ngathanda futhi ukusho ukuthi uPaul igama elikhulu alibukayo la ukuthi uhambo lwabo ehlane ama-Israyeli luwumzekelo. Nathi siyahamba sisehlane, masingaqhubeki endleleni kodwa masihambe njalo aze abuye umsindisi wethu, sihamba sinomqondo wokuthi sisehlane. And kukhona futhi lapho ukudla
ukudla abanikezwa khona imana eyiyona namhlanje mele ukudla kamoya. Uma sifunda iBhayibheli insuku zonke sidla imana hayi kuphela ekseni, nasemini nantambama we are enjoying our manna ngoba imele ukudla kwezwi kaNkulunkulu. Asilifunde iBhayibheli. Testament endala ke bazalwane bami yona futhi engumlando eyumzekelo futhi wamaqiniso kwekamoya ambulwa kubantu abangamaKristu namhlanje. Ngakho ke yilawo mazwi abalekile engithanda swabheka fushane. Kukhona ke amazwi athi ake ucabangeke ubheke emuva ngamava akwaIsrael, mhlawumbe ubheke izifundo oyifundile. Ngifundile ke mina ukuthi masingenzi amaphutha afanayo nayenziwe ngama-Israel asendulo. Konke lokho kumzekelo oba sifundiswe singaphindi amaphutha afanayo. Izifundo kamoya ke zithi nathi njengamhlanje asazi ukuthi ukulalela kunomkomelo omuhle ezulwini, kunezibusiso ungalaleli, kunakho ukuqalekiswa nokungaphumuli kukhipha ke manje nayo indaba yokumvukela nokumhlubuka uNkulunkulu. Masibheka lapha na ritual and sacrifices, la sikhuluma khona ngemicimbi leyana yayenziwa nemikhosi nemhlatshelo eyabe yenziwa ngaleso sikhathi ngesikhathi esiphambili, eyabe nayo ifuzisela kuJesu oyena oyibona kaNkulunkulu elisusa isono sezwe. Yilawo mazwi nje engiwafundayo nengwabhekayo namhlanje. And uNkulunkulu uyabanikeza iprescription yokuthi imvu kufuneka ibe yisima kanjani. Konke imvu abayihlaba kufuneka ingabi nasici, bese igazi lawo ke lenza lowo msebenzi. Umpristi elithathe alichele ekuyimpondo ze-altar, bese kuthi ngomnyaka iyahlanzwa indawo engcwele kanye bonke baxolelwe njengesizwe ngosuku lokubuyisana. And ngingathola futhi uJesu Kristu naye uNdlu kaNkulunkulu esindiswe ngaye ngegazi enqabile lakhe kungathi ngelewundlu. Yilawo mazwi ke engiwabambile. Kokuqala ngithola nje ukuthi ama-rituals le yamcikilisho yasendulo i-example enhle kakhulu yokuba sizoveluisha umnikelo inkosi yamakhosi esenzele wona namhlanje in our context. And again okwesibili siyathola ukuthi le mcikilisho lena noma le mcimbi lama-rituals lawa lezi inkonzo lemhlatshelo le iyakwazi ukuthi ukuchitha kwegazi bese ibonisa ukuthi isono siyintebe kangakanani, ngoba kuze kwafa nomsindi isiqobo lwakhe ongenasono uba kuxolele lesono sethu esibi kangaka emhlabeni. Hamba nami ke sibheke nje ukuthi okaNkulunkulu umusa iwona owenza uba sithole usindiso. Ayikho futhi enye indlela esasendiswa ngayo kuphela umusa kaNkulunkulu. Masibonge uNkulunkulu osiphe le mhlatshelo as inkomba ikhomba kuJesu, kodwa masibonga kakhulu ngoJesu Kristu osefike wenza konke wanela uNkulunkulu. Nemisebenzi kaNkulunkulu kithina mayibonakaliswe ngenxa yomhlatshelo owodwa, not imihlatshelo yezikhathi nezinsuku zonke. Lapha sibona ke ukuthiwa ke umzekelo wokuphumula. La sola khona ukuthi izithu izinto zomzekelo wokuphumula. Number 1, uNkulunkulu uphumule emsebenzini yakhe njengathi nathi siphumula kaNkulunkulu. Ungumzekelo wethu ukuphumula ngesabatha uThixo. Number 2, ukuphumula kwethu kusho ukumukela inkosi njengomhlengi wokuphila kwethu, njengomsisi wokuphila kwethu. Siphile kuThixo osikhululayo ezonweni, then we are resting in Jesus. Is a Sabbath like rest. Siphumula njengathi sisesabatheni, kodwa isabatha lempilo yonke yokuthi asezukumona simcasule uNkulunkulu. Ukholo nokwethembeka kuNkulunkulu yikona kumele sikwenze lokho, ngoba ivangeli libiza ukholo nobuqotho kuNkulunkulu. Asiphinde futhi silibheke leli thuba esinikeziweyo levangeli liqhubekayo lezwi kaNkulunkulu, sizuze kulona, silulele kumethemba uNkulunkulu kuye nokumhlonipha kunokuba silibale indaba kumvukela uNkulunkulu. And then ke ngiyafisa ukusho ukuthi ungakholwa kwenza uba sibe ne-unrest, kodwa kukholwa siba ne-rest kuJesu Kristu. Leyo ndawana engithanda nje ukuthi ngicacise ihlobo zami ezithandekayo uma ngifinqa impela isifundo sethu sanamhlanje. Umbuzo uthi ke how can an understanding of what it means to be saved by the blood of Jesus help us enter into the kind of rest that we can have in Jesus, knowing that we are saved by grace and not by works? Le ndawana nje angicacise kafushane. Kuyasisiza lokuqonda ukuthi ukusindiswa kwethu akungayo imisebenzi kungomusa, okuchaza ukuthi noma sesenza kahle bazalwane,
asingacindezeli abanye abantu abangakenzi kahle, ngoba nathi esenza kahle akuyona le msebenzi esisindisayo, ilolu sizo ngomesa kaNkulunkulu owona osipha amandla okwenza kahle. Asibe nesineke namanye amalunga namanye abantu abakafiki kwenzeni okuhle, sibabekezelele abazalwane, ngoba nabo sizobakhulisa kangcono uma sibathanda kunokuba sitshengisa ukuba siyalwa nabo sinempi nabo. Inkosi ngathi ngasibusisa sibe ngabantu abanothando nomusa kwabanye. Umusa nothando kwabanye kuyona ndlela yokutshengisa ukukholwa kulesi sikhathi sanamhlanje. Sesiqedile-ke ngomzekelo wokuphumula, sizongena-ke lapha endabeni ethi ningenzi lukhuni inhliziyo zenu. Bazalwane bami, umlayezo oqondileyo lo otholakala encwadini kaMahebheru 4 uverse 4 kuya ku7 kanye noMahubo 95 uverse 8 kuya laphana ku11. Lapha nje sithola ukuthi igama engilithandileyo igama elithi Siremon, okusho ukuthi-ke namuhla. Ngamanye amagama kunamhlanje asingabi lukhuni enhlizweni zethu. Igama elithi namuhla lisho ukuthi asekho isikhathi sokulibazisa nokulokhu upostpona uhlehlisa. Siyakushiya isikhathi, gijima namhlanje babambelele kuNkulunkulu. Lisekhona ithuba, ungaze uzithole usukhala ekugcineni ungasakwazi ukusindiswa. Ngakho-ke lama Hebrew 4 kuya ku11 ayakwazi uba abe isicaphuno esikhuluma ngendalo, njengoba noMahubo 95:11 naye ekhuluma ngenqikithi yokungathembeki ama-Israyeli ayenakho, kodwa-ke ukwehluleka kwabo-ke kwenza ukuthi bangatholi ukuphumula lokho uNkulunkulu ababekele khona. NgoMahubo 95:8 kuya ku11 uyasitshela ukuthi ama-Israyeli ehlane ayenamava okuphumula kaNkulunkulu, okubandakanya phakathi isifungo nesivumelwano esingcwele ukwethembeka kaIsrayeli kuNkulunkulu, okade ngokungakwenzi bakangena ekuphumuleni kwakhe uNkulunkulu. Lokuphumula-ke kuthinta-ke indaba yelizwe lesethembiso. Ngamanye amagama lona kuphela isabatha eliletha ukuphumula kumuntu, kodwa ukusuka esonweni kukuphumula, nokufika ezweni lesethembiso nokufika kwi-destination yethu okusezulwini kukuphumula, ngoba sifikile ngomusa kaNkulunkulu. Namagama engabone ejulileyo lapha ngawathanda ila magama athi-ke abazange bangene ekuphumuleni kaNkulunkulu, nanxa umqondo kwawusho njalo kulokhu kungamava osindiso kuJesu Kristu, ababanganalo ukholo oluvezwa ukuthi baba nongamhloniphi uNkulunkulu okusobala. Nathi-ke sithi-ke lokhu kuphumula-ke sikuhlanganiseke nelizwe lesithembiso nokuphila kwansuku zonke njengabantwana bakaNkulunkulu okumele sibe nakho ukuphumula ngalondlela. uMahebheru 4 uverse 6 ebese ephakamisa-ke naye ukuthi labo kuphela abahlonipha uNkulunkulu bangena ekuphumuleni kwakhe, ngenxa bekholwa. Abangakholwa bamhlonipha uNkulunkulu abangeni ekuphumuleni kwakhe uNkulunkulu. Sengiphinde lamagama engiqale ngawo. Igama-ke elithi namuhla lisho ukuthi kuyaphuthuma, kuyashesha, makwenzeke masishane namhlanje, kungaze kube late kuze kube isikhathi sesihambile. Namhlanje kufuneka ukusabela nesinqumo khona ngoku, khona manje. Amazwi uPaul awabambayo ilawo magama ayewakhuluma. So-ke asabeke siqhubekele phambili ukuthi-ke nathi namhlanje asenze iqiniso lokuvuma kusenamhlanje. Sithame inhliziyo zethu namhlanje, umoya engcwele asithambise sokwazi ukuhlonipha lokho uNkulunkulu asihlonipha, asitshela khona, silizwe izwi lakhe kusenamhlanje, silamukele kusenamhlanje, siligcine silenze. Ake sibheke lapha kunqoba umuzi wasezulwini, conquering a heavenly city. Lapha sitholile nje ukuthi nakhona ukuphumula kwesabatha okubiza i-physical rest kanye nokuba kube nokuphumula ukukholwa ngenxa yokwenza umsindisi wethu uJesu abe ngumsindisi wokuphila kwethu. Ngakho-ke i-background esiyitholayo la ukuthi nje esiphambanweni siyalingana sonke, akusekho umGriki, akusekho umJuda, akusekho ocebile nochakile noma ogqilaziweyo, akusekho nowesilisa nowesifazane. Akusho nje lezi zinto, kodwa akusakhona esihlezi sibukana ngakho. Sesibukana ngokuthi sikubani manje, sekuKristu, sesiphila impilo enjalo yokuhlonipha amazwi kaThixo. So
ngakho-ke ngey'khathi-ke ey'ningi-ke uMalebheru 4 ubeka kakhulu isigcizelelo sokugcina kosuku lwesikhombisa njengosuku likaNkulunkulu lokuphumula alibekile uJehova, nokuphumula-ke futhi kwensuku zokugcina okumele masikutholile ngalesi sikhathi esiphila kusona. Okwesibili, ukuphumula kwesabatha, okusho ukuthi bonke abantu bakaNkulunkulu bazoba ngokuphumula ngesabatha, njengoba uJehova efuna ukuphumuza wonke umhlaba ukuba uyeke ukwenza imisebenzi emibi kodwa wenze imisebenzi emihle, lokho kubeke usindiso. Ngamanye amagama-ke umqondo kumele siuqaphele la ukuthi masingahumushi-ke kabi ukuphumula kwesabatha noma ukuphumula kuNkulunkulu bese sigcoba-ke manje ukuphumula kwesabatha. Siyaphumula ezonweni ngokukholwa, while we are resting from sin we also rest physically esabatheni. Leyo nto ayixabani noma-ke ayihlukani, leyo nto-ke ebalulekile engifuna siqapheleke namhlanje. Kafuphi-ke kukhona abantu okuthiwa-ke umhlaba wethu uthanda ukukhuluma ngabantu abangama self-made, abazenze bona, nabantu abasebenza kanzima, aba-hard worker, nabantu abaphikelelayo, aba-go-getter, nabanye-ke abantu abanjalo. Kuhle lokho, kodwa insindiso yona ikuJesu kuphela, ayikho ekuthenini situswe ngabantu noma senze izinto izwe lethu elizenzayo. Kubuzweke umbuzo ukuthi umuntu ongenathemba ungampha muphi-ke umlayezo uba benethemba, imapha amavesi ongamnika. Uma esethi sengune kakhulu mina ngizaxolela, uyamtshela amavesi afike eqala ekhanda lami, Isaiah 1:18, noma zibomvu njengebende noma zibomvu njengegazi zingahlajululwe bemhlophe exazululwe njengeqhwa futhi. uJohane sahluko 3:16, wasithanda kangaka uNkulunkulu wanikela uJesu Kristu, ikhona intuba yokusindiswa no matter how low, how down we may be. And Titus 2:11 uthi umusa kaNkulunkulu osindisayo ubonakalisiwe kubantu bonke, usifundisa ukudela ungakholwa nemisebenzi emibi, bese sikhetha ukukholwa nokuhlonipha igama lakhe uNkulunkulu. Izibhalo yilokho-ke ezikufundisayo, asiqaphele umusa kaNkulunkulu wanele nakubo bonke abantu abangenathemba, bangavukelwa ithemba futhi basindiswe ngomusa kaNkulunkulu. Asiyivaleke, ngifunde incwadi lapha okuthiwa yi-Signs of the Times, March 17, 1887, ikhasi 161 by umama Ellen G. White. Ithi lapha-ke thina-ke bantu siyanqaba, sifuni ukuza kuJesu uma ngabe sibhekene nezilingo nobunzima. Ngithe ngathi mina ngizengabhala amagama ngathi iphutha elikhulu leli. This is a very grievous mistake or grave mistake. Ngicela inkosi isize sonke uma ngabe sinezilingo sicashe ngoJesu, uma ngabe sinobunzima sibuyele kuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi masilethe kuye zonke izinkinga. Uthi lo mbhali sikhulumile ngeenkinga zethu, sazithululela kubantu endlebeni zabantu abangeke bakwazi ukuba basinikeze usizo, sangakwazi ubasiza kuNkulunkulu oyena ongasinika usizo osizini lwethu, asiphe ukujabula nokuthula. Napha-ke sithola ukuthi ukuzidela-ke nokuzilahla kunikeza inkazimulo nokunqoba kwesiphambano, bese kuthembisa ukuthi uNkulunkulu-ke lokho asithembise khona kuyigugu, bese kufezeka lawo magugu kaNkulunkulu ey'thembiso zakhe ekuphileni kwethu. Masifunde izwi lakhe, masilazi izwi lakhe nentando yakhe, masibe ngabakhuthazekile ukuqaphela ukufunda ngendlela ephathekayo, ukuhlonipha, siholwa indlela yethu eqondileyo ukuba sihambe kuyo, singakhubeki sihola phela uNkulunkulu. Sibe ngabantu abangabefundisi nabazalwane abakwazi ukuthathela imithwalo yethu yonke nenhlakeka kwethu sikuse kuJesu, silindele kuyena ukuba somukela lokho asithembise khona, ukuthula nokuphumula, lokhu esike sikuthole esesithole kwezinye izindawo. Ilawo mazwi engiwasho namhlanje. Ngifuna ukusho ukuthi ekugcineni sonke asithole ukuphumula ngoba siqinile ekukholweni, sonke asithole ukuphumula ngoba sindisiwe ezonweni, asithole ukuphumula physically nasemsebenzini yethu emihle esiyenzayo ngosuku lwakhe uJesu Kristu esimenze waba inkosi nomhlengi wokusindiswa kwethu. Inkosi ibusela amazwi ngoJesu Kristu yakhuleka kuze kube phakade. Amen. Baba osemazulwini, hamba nabantwana bakho endleleni, kunzima kubukhuni kodwa usiqinise Nkosi, usiqinise Baba kuze kube usindiso lwethu liyagcwala ngoJesu yakhuleka manje kuze kube phakade. Amen.